umuntu lo dlala i-recording hayibo umuntu lowo uzobuye sesenkabike njalo hayi ngoba ubhekuzulu Okudalele thina kuyofika kuthina noma inyanga seshona lapho iyoshonela khona siyobe sikhona khona okudalele thina kuyofika kuthina noma inyanga seshona lapho iyoshonela khona siyobe sikhona khona izinyanga zesikamama yosulwa yimpumelelo yabo ingonyama nothuthi yalazi udaba indabadaba inganefane esantazi sasixoxela abazukulu abayisintandane njalo selala yilamanga ayisimanga aphiliswa yisoka entombini maselifuna ukuqedisa isimilo sayo okwakudalele thina yofika kuthina noma ilanga selishona lapho eliyoshonela khona siyobe sikhona khona esiyobafika khona uyazi bayoluka ngekhona uma besibona sifika khona ngoba ngaleli khono lesikondlo akukho lapho esingeke size sifike khona hey ngoba kudalele thina noma inyanga selishona lapho eliyoshonela khona siyobe sikhona khona hey ukhayini akasizanga lutho ngokubulala umfo wakhe manje nabangani abasibulala mihla namalanga ngokudlela umona kukho konke esikuzamayo bayozuzana eshazana umona wabo usuphendule idwala phezu kwemizimba yabo emalibeni bayokwazi ukususa hey thina sinabantu abasha kulo mhlaba omusha sifike namaphupha amasha inkinga yontanga basheshe bahlulele bathi thina empilweni siyogcina ngokuhluleka kwampumelelo soze safinyelela lapho kunamhlanje siyaphumelela yes Scandalous. Last one, no? Umfana showcase one. Celebrate with namhlanje imfolo lonke Mfethu uzohaya wena uzokhangisa Mina njani So igabeni ko awal ba ang so okay kodwa bengithanda ukuthi-ke silalele ngesikhathi sidlala ngizokuthanda ukubonga ithuba bafa ayafuna induku-ke manje ake kushaya lo mfana noba bangesimsini Kufanele ngambuyisi bangihisa order. Hey
buka ubuhle bokuhlukana kwemigqa maphakathi kwempi yemizwa kanye nemicabango. Encwadini yeKhefu, encwadini yothando kuvela ikhefu ukuphumula. Ukuphumula emaketangeni ukuphumuka. Ukukhumuka kulolu thando olugelezayo ungaboni ungafela ngisho ubani. Esho ekhala ephumela obani. Ekhathulula ezinye zezinkinga zakhe ezibala ezimbalwa. Hey ezibala ezimbalwa. Yini edala uthando nemizwa? Edala uthando nemizwa kumuntu. Edala uthando kwimizwa yomuntu. Imizwa. Mina naye sahlukaniswa imizwa. Ekade kuzwa ekuzwela mina kasabuzwa usezwela mina. Engoba kade kasakhuzwa kuzema yena ngimlwela kanti ngizomswela mina. Hey mina naye besingabangani. Angazi ukuthi saba ngani. Ungacabanga mina naye besingabangani. Hayi. Hey sike sanibona uthando leqiniso liphila. Sesingaphika labantu bebeyinsika bebeyiphila. Bebeyiphila impilo yokuphiwa izithembiso zamanga usethe kusiloze leyo thando. Hey ngoba sisaba ilaba uthando leqiniso bebeyiphila. Kepha namhlanje sesaba ilaba abasabona uthando leqiniso liphila. Belithi uma uthando lifika besibamba ngezandla zombili besifika sithatha nokusifika siphikwa. Uma lesikhathi singaphile sesinabanyana ziyosobili sesingashiya ngishintsha ukubuka ngobhalo kuveza ngosobala ukuthi asisishiphinda. Ngakho-ke asiso isilonda lesi mhlanje ekade nasabulonda yonke le minyaka akusiyo imithwalo iminyaka esikhulu zami ezizokhwezela ngazo umlilo omkhulu kanye nokopha inhliziyo yonke le minyaka. Yebo zami sondelani nizokotha umlilo womlotha wesidumbu sami esabulawa sisando sami. Ezinye bezi zami lezi okubuhlungu nizofudumala nizofunda ukunqaba nizofunda ukwala enizofunda ukukhala uma kubuhlungu bantwana. Ukuphuka kwembeleko kumvezo bani ukuthi iningi leni engakhaliyo yilona elifana. Waphenduka omunye wabantwana abashiyayo wathi mufasa kuningi thina sisuke sikugodlile embelekweni inkinga manje okukhala esingasenawo. Bekubuka ubuhle bokuhlukana kwemigqa maphakathi kwempi yemizwa kanye nemicabango. Encwadini yothando kuvela ikhefu ukuphumula. Ukuphumula emaketangeni ukuphumuka kulolu thando olugelezayo ungaboni ungafela ngisho ubani.